Ashayile umoya ingcwele izandla bazalwane. Hallelujah. Ngokuyithoba bazalwane ngiyathanda ukubingelela umoya ingcwele kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ngokuyithoba bazalwane sibingelele obaba be-leadership. Sibingelele ibandla lonke lika Kristu. Hallelujah. Sibingelele abantu besifazana abavusa uJehova kulesi sikhathi. Amen. Ake ushayile izandla ukuthi uvuselwe lesi sikhathi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bese kuthi ngokukhethekile bazalwane ngibingelela uShengele. Usukuza umbunju nondaba obiyela inkasa. Abantu bebhizi bebiyela imizi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ngingadlanga isikhathi nje bazalwane siyambonga kakhulu uThixo, siyabonga ubukho bakhe. Hallelujah, namazwi encouragement umama Nkosi wakhulumile. Hallelujah. Nokuma bazalwane endaweni kaBaba siyabonga kakhulu. Hallelujah. Ngizokhuluma nje kancane bese ngiyamdedela lokhu uThixo akubekile sikuzwe. Ngicela ungifundele kuJudges 5 kuverse 7. Hallelujah. Abaholi baphela kwaIsrayeli banqamuka. Ngaze ngavuka mina Deborah, ngavuka ngingunina kwaIsrayeli. Hallelujah. Siyabonga baba busesukhuluma kwezwi lakho udala empilweni zethu kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Bazalwane uma ufunda kahle uyathola ukuthi kwakunzima ngendlela emangalisayo uIsrael ecindezele for over 20 years. Hallelujah. Eqilaziwe, ehlukunyezwa, ehlaselwa. Uma ufunda kahle uthola ukuthi for a long time wayengekho umahluleli kwaIsrael. uNkulunkulu bazalwane wavusa uDeborah owaba ipackage. Hallelujah. Uma ufunda kumaJudges 4 verse 4 kuthiwa uDeborah umprofetikazi umkaLapidoti wayengumahluleli kaIsrayeli. Lo muntu wesifazane bazalwane wavuswa at the right time. Wavuswa package 3 in 1. Hallelujah. Into ngeke uyenze ungekho connected noThixo bazalwane. uDeborah njengoba umprofetikazi kuyabonakala ukuthi waye connected kuNkulunkulu. Then wakwazi ukuthi abe ngumprofetikazi, abe ngumahluleli wezwe, azoba izinto eziningi eyedwa. Hallelujah. Umprofetikazi umkaLapidoti ijudge. Amen. Emva kweminyaka lingekho ijudge kwaIsrael. Kodwa uThixo wamvusa umuntu wesifazane. Owaye wesifazane njengami nawe. Yezwakala bazalwane. Akathanga qatha ezulwini. Kodwa wazalwa njengami nawe. Kodwa wazalwa uNkulunkulu ebeke iassignment kuye ukuthi uzoba yiprovision esikhathini esinzima. Egcotshwa uIsrael kushintshwana ngaye. Kodwa uThixo wavusa umuntu wesifazane. Hallelujah. Uthi baphela abaholi kwaIsrael banqamuka. Ngaze ngavuka mina Deborah, ngavuka ngingunina kaIsrael. Leli gama elithi Deborah lisho inyosi. Inyosi bazalwane incane ngosize, but iyawazi amandla ayo.
Glory to Jesus. Umukude ungabona umuntu ephebeza emkhulu engaka uxakeka ukuthi uphebezani kanti uphebeza into encane engaka ongeke uyibone umukude uphebeza noma ubalekiswa inyosi empeleni akabaleki inyosi kodwa ubaleka into esenyosini. Glory to Jesus. Ngoba inyosi noma incane ngosize kodwa iyawazi amandla ayo. Glory to Jesus. uDibora bazalwane, hey my God, waba impendulo. So ke enhlizweni yami nginento yokuthi ake kuvuka uDibora bensuku zogcina. Glory to Jesus. And uThixo mekuvusa akabheka ibackground yakho kodwa wazinto ayifake kuwe. Inyosi ikhipha into embili, ikhipha udosi at the same time ikhipha uju. Ngiyezwakala bazalwane. So ke bapha abantu besifazane abazoba ingozi against the kingdom of Satan. Oh hallelujah. Kodwa izwe lase South Africa libenefite ngalomuntu wesifazane. Oh hallelujah. Hallelujah. Uju bazalwane lenza izinto eziningi emsimbeni womuntu. So we need abantu besifazane. Oh hallelujah. Abazokwenza iSouth Africa iphume ezandleni zobumnyama ngoba noma ingakhululeka politically kodwa uma ingakakhululeki spiritually. Hallelujah. Usathana usazwaqhubeka achitha imizi enze ingane zenze lento ebisho uMamnkosi zithengise ngemzimba ngoba zithi ayikho imisebenzi kanti lento bazalwane okusuka umuntu eMpumalanga province athumela abantu ukuthi bazothi mnumzane sizocela ubuhlobo obuhle kuzocela ubuhlobo obuhle ngenxa yentombazane esuka igcina umntombi bayo kodwa lento enevelu eyenza kukhishwa inkomo ezu11. Oh hallelujah. Namhlanje idayiswa ngo50 rand kodwa sidinga abantu besifazane abazothi enough is enough. You are a liar devil. Siyabuya emasisweni. Oh hallelujah. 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 Abantu besifazane babhukula ukuthi izwe likhululeke politically kodwa bapha abantu besifazane endlini kaJehova abazothi izwe siyabhukula liyakhululeka spiritually ngegama likaJesu. Lama altar agcwele South Africa apromothwayo ngisho kuma radio station till kuze kuvuka uDibora bathi enough is enough. Wow hallelujah. Ngegama likaJesu siyawachitha eSouth Africa, siyawahlakaza eSouth Africa ngegama likaJesu. Wow hallelujah. Hallelujah. Abantwana bethu abahleze emabridgini sithi enough is enough. Siyabalanda emabridgini ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngoba doctor, oh professor, wow hallelujah, oh minister laba bahlezi lapha. Wow hallelujah. Emabridgini vuka Dibora wensuku zogcina. Vuka Dibora walesi isikhathi. Vuka Dibora okhotshwe yizulu waqobela lesi isikhathi. Lalela ngifuna ukuthi kuwe uDibora wayehlulela uIsrayeli phansi kwesundu laze laqanjwa kwathiwa yisundu likaDibora. Kusho ukuthi ukubekwa kulesi sikhathi kwakungaqatshwa umgwaqo kuthiwa uDibora Street. Ngifuna ukuthi kuwe ntu wesifazane noma uvelanga kuma radio awuvelanga kuma newspapers kodwa emazulwini. Oh hallelujah. Ngithe emazulwini. Ngithe emazulwini
Glory to Jesus. Wow, hallelujah. Kubhaliwe encwadini zamakhosi. Angazi ukuthi i-background yakhe ithini. In spite of your background, you are chosen by God. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Lapha abantu besifazane abangama-devil destroyers, abangama-devil disturbers, abathi enough is enough. Siyayihlwitha i-South Africa ngegama lika Jesu. Kuyalunga emakhaya, kuyalunga enkonzweni, kuyalunga emphakathini ngegama lika Jesu. Usathane umethe uhlasele ekhaya, tinyela. Deborah, umethe uhlasela kwi-community, tinyela Deborah. Umethe uhlasela, wow, hallelujah, emandleni, tinyela Deborah. Izulu likwethembile muntu wesifazane. May God bless you.